Igama kuphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile. Bathi wathinta uphaka udakwe yini ngingqwele ebhoqabhoqa imizi abafokazana ngothololodwa likamentshise. Thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini. Kumafavuke njengedanga abaningi unogwajobhajwa ekhulule ngumfoka bakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Dama elingasho ubusika nehlobo ngqwele lengaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga amthombo ogelezayo. Ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kepha kuyabonakala lapha hamba yophuma khona. Ngathini mina bathini bona wena onyanyayo. Fuck off ngeke ngizwe ngimpatha mina kugcwala ngiyakufakela ngena kulayini kwayisho lukhuzana. Jabe ngishilo ngathi namhlanje ke sengikhona ngizokhuluma ngendaba eziserious. Bafethu uhambo la kamoya alukho lula. Kungcono ngisho ukuyofunda euniversity ufundele noma yipi faculty. Kungcono ukuyofunda unohambo la kamoya lunezingqinamba ezinye ingqinamba ziyayithatha impilo yomuntu. Kunabantu abadlule emhlabeni kungenasidingo inkinga base bekhonjwe uhambo la kamoya bangaxhumana nemimoya base beyadlula emhlabeni. Hambo la kamoya aliyona lento othi mawulele uyicabange. Hambo la kamoya kufika umuntu kuwena akutshela umuntu athi umuntu ngazama ukuthwala izilwane ziyafika ebusuku kumina ziyangikinya ngiyazibona athi kuwena ngicela usizo. Uyazi usuke efunani? Usuke efuna ukuthi lezi zilwane ayibonayo lezi zilwane ayethuthwala ngazo ufuna iziyeke ukulwa naye mase zilwa nawe. Uma zilwa ulwa nezilwane zomuntu nawe you are putting your own life at risk. You are putting your own family at risk. Bese udepend ukuthi uzozinqoba lezi zimpi ngoba unepower ohamba nayo. Ingakho ilevel engayihamba ukuze ngibe la ngikhona. Akekho umuntu okulevel 1 oyoyi understand. Kepha lo naloyo oyohlala phansi angibuze ngiyomchazela. Yindaba ngikhulume lezi ndaba ingoba ngizothinta udaba olubucayi namhlanje. Ngizocela ukusala sengilithinta udaba elithinta ummeli uadvocate Thulani Mngomezulu wecala likaSenzomeyiwa. Before ngithinte yena ngemvumo yenu ngicela ukulithinta udaba olithinta uKhuzani Mpungose nomculo wakhe nealbum ayireleasile because angikwazi ukuthi ngangithembisile ngathi kuyona yonke into abafuna ukuyazi abantu ngiyoqhamuka. Ngicela ukulithinta udaba lukaKhuzani Mpungose. Ngicela ukulithinta udaba lommeli ecaleni lasenzo. Ngiyacela futhi ukulithinta udaba olithinta uKhozi FM nengoma nokuvotela ingoma yonyaka. Uma ngingazithintanga zonke kobe ngishawe isikhathi. Bafethu bayagula abantu la ngaphandle. Khona abantu abalala nezilwane. Asibone umuntu isilwane singena. Sivula ingubo sizolala naye. Usezamile ukulwa naliyonto ayinqobeki. Khona abantu bavele amagquma la. Sebezamile ukulwa nawo awalweki. Uma uthi wena uyayilwa lento, uqonda ukuthi lento ayimiyeke umuntu ayize kuwena. Bafethu ukulwela umuntu it's not easy. Uma ulwela umuntu ucompromise idlozi lakho, ucompromise ipower yakho ukuthi ayiyeke yonke into ayifocus kulomuntu omlwelayo. Kwesinye isikhathi mawulwela umuntu usuku adopta izitha ezimbeke kulempa kuyona ukuthi azimiyeke yena azibhekane nawe. Akukho easy. Ngithi angithinte leyonto ngoba abantu abaningi abako level 1 nabafana abancane nezingane ezincane azi understand into kamoya. Akubonake bonke abantu abayothi mabenga understand babuze. Kanti indlela iyabuzwa kabaphambili. Khona into ekumele uyibuze with respect ukuze uphenduleke with respect. Khona abantu abavele understanda wena ukuthi aka understand lo muntu. Kuwumsebenzi wami ukumsiza umuntu ongazi ukuthi azi. Kuwumsebenzi wami ukuconnect umuntu nedlozi lakhe eselimdubile kungenhloso ukuthi baphinde futhi babe reconnected. Kuwumsebenzi khona abantu abavalwe emabhizinisini. Hayi ngoba kwabathakatha abavalile. Bavalwe izinto ebebethi bayayikhuphula bona ngazo zabajikela izinto zabashaya.
khona abantu abavalwe emabhizinisini ungabahloniphi opartner abathandana nabo amadlozi opartner aseyalwa avala yonke into uma uyinyanga khona umuntu othe enyangeni kanti enyangeni uya unento enkulu into ohamba nayo ifike ivale izinto zenyanga kuphele ngenyanga yingakho mina nginengqinamba yokuthi angivula idamu nanti idamu kuyimanje mawubuka kahle lapha nansi excavate iyasebenza ngale kwedamu ingakho nginengqinamba yokwakha lezindlu ziningi la ngaphakathi hayi ngoba nami ngithi nginemali eningi yokwakha ingqinamba mayithi njengamanje kumele kwenzeke kanje ukuze abantu basizakale kanje okwami kumele ngiyenze for the sake of ukusiza abantu and ubuthi uyabheka mina angibizi mina mangisiza umuntu ngoba kumina mangizosebenza umuntu kuleli damu lilia sho siyafuneka iskapu sho siyafuneka iskapu ikapu amagusha awo 3500 mangisebenza umuntu siyafuneka ngeke uqale ngoba ngale nansi indle encane ngale khona itshe nazi ihlahla khona itshe kube khona isiziba esingale esilawula imimoya ekumele ngiyikhiphe kubantu kuze iyohlala emgedeni ekumele ngiyikhiphe kubantu kuze iyohlala phansi kwezintaba awikhiphe imimoya kumuntu ungazi ukuthi uyisaphi ngoba kumele ukwazi ukuyilawula ukuze ingaphindi imhluphe umuntu leyo imimoya ulwi nayo uyithuke uyikhipha mase uyiplacer somewhere ingeke ngithi angithinte lento because mangisiza umuntu ngiyalidinga igusha mangisiza umuntu kumele abe nomakhandakanda oil and u7000 mangisiza umuntu kumele ngimhlolele kumele mangizohlola mina angihloli ngokumcreme umuntu nokumcabangela kumele ngife umqondo uhambe esigodlweni kudlala ifilimu mase ngiyavuka wena wabona esibhedlela makuhlinzwa umuntu esibhedlela iyabulawa imizwa omunye kubulawa yena omunye kubulawa imizwa omunye kubulawa yonke into yakhe ukuze bakwazi ukumsebenza leyo process ayibizi imali encane ukuthi nje umuntu uzombulala uphinde umvuse umhlinze kubiza ama-1000 esibhedlela and awukwazi ukuquestion isibhedlela ukuthi why ukuhlinza lo muntu nibize u500,000 iprocess yaka spiritual neyaka medical abayi-applyile to do such practice kuyena but ngeke umfundise umuntu yonke into and even abantu abasebenzayo mawuthisha usebenza esikoleni high school noma primary anisoze nahola imali efanayo ngoba ama qualifications awafani kulento yaka moya ngikulevel 7 ngokomthetho imina okumele charge imali edlula bonke abantu la ka spiritual ingakho bonke abantu uma sengikhulumile ngabo amadlozi abangibona kumele baxolise hayi ngoba behlonipha mina ngoba besebebone ubukhulu bephawe ngihamba nawo that is why mina umuntu okwazi ukuxolisa kumina I will always respect loyo muntu ngoba usuke ngasadili nami usuke sedila nedlozi nami ipower yami seyidila nepower yakhe ayisekho kwi level yethu basuke sebebonene labantu abasilawulayo ukuthi bacelana ifana nasejele mawufika ejele uthi uyafika khona amagunya khona izisebenzi khona wonke umuntu beke yacelwa inombolo wabanjwa ukuthi eyakho yukufafa uzobekwa lapha sometimes uyithole ngisho idiscipline ngoba ukhuluma inombolo engaphezulu kwakho ungazange uzuyifela ungazange uzuyisebenzela into akulinganwa emhlabeni so awukwazi ukuqhathamisa umuntu onama qualifications professorship umqhathanise nomuntu one diploma awukwazi ukuqhathanisa umuntu ka spiritual ohambe wanqoba izingqinamba waba ku level 7 umqhathanise nomuntu oqale ukulapha mhlambe last year enganqobanga ngqinamba ngoba mhlambe ene talent imigudu noma ubani mina oyongibuza with respect I will always respond and educate him or her with respect into engingayifuni ukuthi umuntu instead of abuze afuna ukusho kanti aka understand it because ngiyaba understand o level 1 nami ngaqala ngawo level 1 ngaba u level 2 ngaba level 3 that is why ngila akekho umuntu ongathinta into sensitive kanje yokugula kuka advocate Mngomezulu ongangena kuma details mina ngizongena futhi there is no one who can ever challenge me ngaliyonto ngivunyelwa i-level yaka spiritual enguyuyo ngoba ngiyayibona mina impi eliwa uadvocate Thulani Mngomezulu ecourt ngiyayibona impi uadvocate Thulani Mngomezulu eyilwa
elwela umndeni wakhe othembele kuyena. Ngiyayibona mina impi eliwa uThulani Mngomezulu nabantu abangafuni kube nobulungiswa kuleli cala lika Senzomeyiwe. Ngiyayibona leyo nto. uThulani Mngomezulu njengamanje ufela noma ugulela izono zabantu azama ukusiza with honesty. Thulani Mngomezulu, wherever you are, uyiqhawe advocate, uyiqhawe Thulani Mngomezulu, mumeli osezingeni eliphezulu la ukhona. My brother, allow me please with respect ukuthi ngithinte lento ukuthi kwenzakalani mfowethu empilweni yakho, ngoba Thulani Mngomezulu angithandi lento engitshelwe yona esigodlweni ngempilo yakho. Thulani Mngomezulu, esigodlweni Thulani Mngomezulu kuthiwa kumina njengamanje wena unelonda enyaweni kodwa abantu abayiboni. Kunelonda ezikhona lapho Thulani Mngomezulu. Siqale ngolunye unyawo sesikapakela kolunye unyawo. Thulani Mngomezulu, I repeat, my brother advocate, I respect you. I respect indlela ofunde ngayo mfethu. I respect experience onayo kulomkhakha mfethu okuwona. And namanje ngiyacela iNingizimu Afrika la ikhona ukuthi ayikuthandazise. Kodwa mayikuthandazisa kumele ngibanike ukuthi yini kumele baqinisekise bayayithandazela kuwena. Njengoba ngasho nakwintwana yami lapha engikhonze kakhulu uNtando Mhlongo, ngathi bafowethu isigaba sokugula kaNtando sekufuna aye esibhedlela iNingizimu Afrika ikhuleke izinyanga ziphahle, abefundisi bavula amavesi, nami ngilwe nesilwane silwa noNtando ukuthi afike ioperation ibe through. Nangampela kwaba njalo soku through. Njengamanje ngikuthulana okaThulani Mngomezulu advocate, ummeli weqophe eliphezulu, kwenzakalani ngaye? Uadvocate Thulani Mngomezulu inkinga yakhe ayiqali ngoba esebhekene nezimpi lapha enkantolo. Mangiqeda le sengizongena kuKhuzani. Ningixolele bafethu, Khuzani angikwazi ukushiya. Ningixolele abalandeli baKhuzani, bangixolele abathandi bomculo bangixolele. Mangiqeda le kaThulani ngiyongena kuKhuzani. Angikwazi ukushiya Khuzani. Khuzani bangakushiya abanye but not me. Ngiza kuwena mangiqeda le. Right. So indaba kaThulani Mngomezulu ithi uThulani kunedlozi lakhe. uThulani idlozi lakhe idalwa zakhe and liqhamuka kulomoya wangale koSwazini. Bese kuba nedlozi likankosikazi kaThulani. uThulani idlozi laThulani la advocate Thulani Mngomezulu nedlozi likankosikazi babuye bangaboni ngasolinye, but akuyona into esingathi inkulu kakhulu. Kodwa kwase kuthi idlozi lika Thulani Mngomezulu uadvocate liyamthanda unkosikazi kaThulani advocate Mngomezulu. Uyabona mfethu, uma uthanda idlozi lendoda noma yini oyenzayo kufuna umhloniphe loyo muntu wakho wesifazane, idlozi lika advocate Thulani Mngomezulu liyamthanda unkosikazi kaThulani Mngomezulu. Uma ngabe bexabene bengabonanga ngasolinye, idlozi lika Thulani Mngomezulu liba ngankosikazi. And unkosikazi kaThulani Mngomezulu umuntu othandaza kakhulu. Uyathandaza la muntu wesifazane, akakholelwa entweni ezithinta umuthi nezithintani, uyathandaza. Naye bebona le video uzoba surprise. And umthandazo wakhe maye uthandaza uyafika ezulwini. Unkosikazi ka-advocate Thulani Mngomezulu. Ingakho idlozi lika-advocate Mngomezulu lase liyamthanda lo mama, lase lihlala kuyena. Kuthe ngelinye ilanga uadvocate Mngomezulu engabonile ngasolinye nomama, lase liyasuka idlozi lika Thulani Mngomezulu lase lingena kumfana. Unendodana, angithi unabantwana, but unendodana evelayo, lase lingena kumfana ka-advocate Thulani Mngomezulu ukuthi enzeni, ukuthi asupporte umama. Ukuyibona ingane yakho mayizothatha isayidi, ubaba bengazwena umama mayisiba ngangumama. So umfana ka-advocate Mngomezulu wathatha isayidi lokuthi abe ngakumama. Uthebe bangakumama kanti kunomsindo. Umsindo wakhona wa escalator wathinta umama, wathinta umfana. Idlozi lika baba lingangumama,
yazigcina indaba yabo yayisifika emaphoyiseni kwase kuba necala elivulwayo. Icala livulwa ngoba idlozi lika baba lizama ukuprotector or lihambisana nomama lase lisebenzisa umfana kwase kuba necala. Lelo cala lamstressa ubaba. Wazama umama ukuthi lelo cala alisulwe ngendlela elivuleke ngayo. Idlozi lanqaba ukuthi sisule lase lamstressa ubaba. Mali mstress ubaba wasevukwa yilezifo ezikuvuka bengabe ustressekile. Kwase kunyuka ushukela. Beke wanyuka ushukela. Uyawa affect amehlo. A-affecteka amehlo ka-advocate. Yini ingoba idlozi lakhe kusuke kwanokubona ngaso kwangabona ngasolinye lase lisupporta ngapha kanti akubonwanga bathe sebeyilungisa indaba kanti idlozi alilungisiwe. So la ekhona umama ngithi mama, la ikhona indodana ngithi ndodana, ngiyacela ndodana nawe nkosikazi ka-advocate, kulesimo ubaba abhekene naso ngiyayibona imimoya yabadala, ngiyacela mama lapha endlini thandazani nibambisane nobaba inqotshwe lempi. Ngiyayicela iNingizimu Afrika ibambisane nonkosikazi ka-advocate, ibambisane nendodana, ibambisane nobaba. Niyoyizwa lento mayisivela ngelinye ilanga makuthiwa kuyenzeka igcina enkantolo lento ibe public. But bazongi-understand aba-close, very close. Uzongi-understand umama, uzongi-understand undodana, zizongi-understand ihlobo ngoba lento i-deep. But mina ngicela impilo. Kodwa okuphila ka-advocate kuzomele umama, undodana, ubaba babe moya munye ngokweqiniso. Ngoba njengoba uadvocate elwa le yampi yasecourt, ecourt kuleli cala lika Senzomeyiwa kubhekenwe nabantu aba behind everything abanemimoya enamandla. Imimoya yalabantu aba behind, imimoya yalabantu abawo mastermind, imimoya yalabantu abaziqiniso. Ayifuni kuphuma iqiniso njengoba uadvocate efuna ukuza neqiniso kunemimoya elwa nayo ngoba ingafuni kuvela iqiniso. Leyo mimoya ingene ngani? Isingene ngentuba yokuthi kunesimo esike saba khona emndenini, kunesimo esithinta idlozi lakhe lithanda umama. Baba Mngomezulu, ngiyacela muhloniphe leyo mama uthandwa idlozi. Baba Mngomezulu, mhloniphe leyo ngane yakho isebenziswa idlozi. Mama mhloniphe ubaba Mngomezulu, unedlozi elinamandla elimthandayo and uhlakaniphe kakhulu. Ngiyacela nihlangane nibe moya munye ngoba iSouth Africa iyamthanda uMngomezulu. uKing Bhaka uyamthanda uMngomezulu. Kodwa sengilibonile idlozi ukuthi liyamthanda umama, liyayithanda indodana. Ngicela kuloyo yindlu nibe moya munye ngoba izimpi sezingena ngentuba esivulekile. Njengamanje akaphathekile kahle uadvocate. Enyaweni azikaze ivele inyawo zakhe la social media. Kodwa ngiyakutshela mina khona ilonda and odokotela kuzohamba hlambe bathi bafuna ukunquma unyawo. And lesilonda engisibonayo sesikapakele komunye umlenze. Ngiyaphinda ngithi ngiyawabona amehlo a-advocate ukuthi abuye abe nenkinga ingenxa yezimpi zakamoya. Kodwa abantu lebe khona sikunye nawe lapho advocate, sikunye nani mndeni bani moya munye, beke naba moya munye kuzoba lula ukuthi ummeli wenation uadvocate Mngomezulu ummeli wenation uzovuka and akafihlanga. Uadvocate ushilo ngisho ecourt wathi njengamanje I've got a challenge. Washo futhi wathi ngine challenge. I pray ukuthi bethu ne challenge. Ujudge uRatha understand it because that man has got a very critical challenge. Aga acti une challenge yangampela. Judge, please sympathize with the advocate. He's got a very serious challenge. Like you can even prove it with your naked eyes, Judge. Mina ngiyawahlonipha ama judge. Mina ngiyawuhlonipha umthetho. Noma yinini mina will always defend the constitution. I will always defend law enforcement. I will always defend noma ubani or representa ubunye noma ubani or representa ukuvikeleka kwi-public. Reason why ngimthinta uadvocate ingoba ulwela
iqhawe ulwela iqhawe wena ungabona engathi ulwela labo accuse aqashwe lebona cha akalweli bona lokhu kube indlela yokuthi angene umuntu amlwelayo lo ulwela iqhawe ngoba ufuna kube nobulungiswa ukuthi kwenzakalani kusenzo meyiwe ufuna kube nobulungiswa ukuthi labe kuthiwa benzile abenzanga and vele abenzanga vele we madoda mhlambe anongibuza la manginamacala ningibuza ukuthi laba benzile ngiyosho ngithi benzile laba ngoba ngithi akekho umuntu okwi level ukuthi angabonela mina ngikwenye level ngku level 7 iqiniso kumele lime iqiniso so ngithi njengamanje ngicela advocate umama lapho imbokodwe leyo undlunkulu loyo iqhawe leyo mama unaye ngicela umrespect ingane lapha endlini zingenwe idlozi ngicela nibe moya munye ukuze idlozi kube lula ukusebenza meke kwenzeka liyonto konke kuzonqotshwa izwa ngami mangenzekile lokho sizoba nezingqinamba khuzani mfoka mpungosi before ngithi khuzani angiqale ngithi Khosi FM khona amazwi ashiwo uSibongi mina ngimkhonzileke uSibongi Ngcobo angikaze ngikufihle futhi ukuthi ngimkhonzile kodwa khona amazwi awasho before ahambe wathi kumele kuvotelwe ingoma emnandi angavotelwa ingoma ngoba kuvotelwa umuntu amazwi kaSibongi lawo benge ngiphawule ngalamazwi ngizophawula ngoba ngiyabona ukuthi usuyaphela unyaka sekuzovotwa futhi bafowethu mina njengomuntu oku level 7 angilindele mina ukuthi umphathi engimthandayo nengimhloniphayo ngokuunderstand ukujula kwakhe nokwazi ukubamba isikhundla lesiya ukuthi ubengakhipha amazwi athi akuvotela umuntu angavotelwa inanana ngoba yonke ayishiwo ngamazwi ishiwo ngecriteria kumele bekubona ba introduce icriteria ethi sizobona ingoma yomuntu ukuthi istreamwe kangaki sizobona ingoma yomuntu ukuthi iya trenda yini sizobona ingoma yomuntu ama viewership sizobona ingoma yomuntu ukuthi isima kanjani before sifake kwi top 10 kodwa bona mabezofaka noma yipi ingoma ngokwecriteria yabo ngoba befuna imali uma abalandeli sebevotela ingoma eku top 10 seyizovotelwa ngoba kwi top 10 awukwazi ukujika uthi akuvotela ingoma etrendayo noma enjani inina nje enifake kwi top 10 leyo ngoma ngoba nibona ukuthi iya qualify lonto leyo bengithi ngeke ngize ngiphawule kodwa kuyangiphoqa ukuthi angiyithinta ukuze abaculi ngoba ngifuni nabo angifuni umculi mina sebenze esesebenzile amandla akhe bese edicelelwa phansi ngenxa yama mistake abanye abantu bafethu kumele cace makuhanjwa nengoma etrendayo ukuthi ayihlukanisa unyaka noma kufuneka imali ukuthi abantu abavote ukuze kungena imali ukuze makuhlukana unyaka ukhozi lube lunemali imali nokutrenda into eziwu2 ezahlukene uma kuthiwa kufuneka imali nami ngingalanda ingoma yevukani ngicela abantu balandeli bami hayi bevukani ngithi abayivotele bayifake bese beyifakile bese ngifaka nje u500,000 ngithi nansi imali ayivotelwe livele luwini ivukani ubani ozoblenywa akumele kublenywe ivukani akumele kublenywe mina kumele kublenywe icriteria baphathi bokhozi ngenhlanhla ngisho kahle kuseeli ngicela icriteria yenu isho lento enifuna abaculi bayenze ngicela icriteria yenu ibe yilento enifuna yenzeke ngo31 December icriteria ingasho okunye nina mase nifuna okunye kobe niyasidakelwa ngoba ngampela lelalanga ilanga elibalulekile for abantu bomhlaba wonke including Ningizimu Afrika kodwa icriteria yokhozi ngoba lento yokuhlukanisa unyaka siyathanda sithanda
Ukhozi FM la ibrand ngalento and you can't take it away from Ukhozi FM. Abanye abathule fuck off. So Ukhozi FM criteria mina ngizobheka icriteria yokuthi ithini njengoba kuzoselectwa i top 10. Beka icriteria yadakwa ngizobuya ngithi yadakwa icriteria. Khuzani Mpungose. Khuzani Mpungose. Khuzani Mpungose. Uyazi ukuthi mina ngineqiniso ndoda. Khuzani Mpungose. Uyazi ukuthi I don't take shit. Kusekhona indidani. Kusekhona omgqumeni. Kusekhona omjikijelwa. I don't take shit mina. Iqiniso ngiyalimisa mangelona fuck off. Khuzani Mpungose kule album yakho Khuzani oyikhiphile izwa ngami inamandla mfana why ngithi inamandla ingoba awucabanganga izinto eziningi uvele waqonda ngqo upgradeile kule album upgrade uMaskandi futhi usebenzile mfana la kule album and kule album ngathi umprofeti baba kule album into zenzayo zidlula inyanga eziningi engezi iprofeti uyabona mfethu ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu babethandana kube mnandi abanye baze badele konke ngethandazo wabo abanye mfethu baze beye ngishokolo obola kikizwe kodwa mase bexabana abantu bese beyakhohlwa okubi okuhle ekade benzana kona omunye mase eba yinja asho athi uyinja wena baze bathukane nangezici zabo public sebekhohliwe ukuthi before bathukane bake bajabule uyabona lesiprophet osishilo wathi namhlanje kumnandi kodwa kusasa omunye uzoba yinja omunye abe impongolo kumina Khuzani ube yiqhawe kuleyo ngoma ziningi ingoma zakho ngizilalele zonke uyinkunzi la and into engiyithanda kakhulu kule album baba awutalabhanga because ubonile ukuthi lento yokutalapha kahle abantu enjoy abantu abane buying power lento yokutalapha akekho masipala ongathi let me invest 500 million to your business ngoba ungitalabhela kahle omunye umuntu instant ungawuluza u500 million kuthiwe into yeni nomsindo into yeni divide abantu kodwa uyabona ungatalaphi kwakho kule album baba ukhombisa ukuba business minded ukhombisa ukuhlonipha futhi uMaskandi ngiyalithanda ukukhuluma iqiniso ngenhlanhla iqiniso ngilikhuluma noma ingubani umehluko ngithi mangikhuluma ngomunye kanti vele into nento abakhona ama-camp mhlambe enye abanye abantu abangayi-understand into spirituality bathi hawu ukhe ngipha ucheme nobani ukhe ngipha ucheme nalo mina ngicheme ngisesenta njengoba ngincoma uKhuzani ngelinye ilanga ngizoncoma omunye umculi angifuni ukufihla lokho umenze kahle ngelinye ilanga ngizomgxeka omunye umculi maye ebhedile ngiyomgxeka nje ngoba funa simgxeke ukuze afake more effort but Khuzani zonke ingoma zakho njengoba sengihintele eyodwa khona ngisho eye gospel baba othe mawuyishaya yangithinta khona ingoma zikaMaskandi ziningi ngengilokhu ngizisho ziningi ziyatrenda seyishaye ngisho ama-million ezinye uyinkunzi lapho kodwa lento yakho yokuthatha uMaskandi wawubeka kule level yale album yakho mina ngikushayela izandla uyinkunzi lento yakho ukuthi ukwazi ukuthi ngale album kunabalandeli abaningi abaqhamuke kumaqhawe kaMaskandi ahlukahlukene abafikile bazojoyina ngoba befuna lolu hlobo lamaskandi olenzile uyinkunzi mfana uyinkunzi Khuzani Mpungose uyinkunzi ngicela futhi mzwane ngigxeka ngelinye ilanga ongibeke ngicela ukuthi ngelinye ilanga mzwane kuthiwa ngiyagxeka kuyobe ngigxeka ngokweqiniso nangokuthembeka kuyobe ubhedile inkunzi kodwa mawenze kahle
ngiyohlala ngincoma mawenze kahle. Ngiyohlala ngincoma nomunye umaskandi futhi benze kahle ngiyomuncoma ukuthi abanye bayanyanya angisebenzi mina ngokupretenda njengoba ngincoma lokhu ngincoma from the bottom of uzwane lami. Sebenzile Nkuzimalanga, siyabonga koMpungosi. Siyabonga edlozini la komama wakho. Siyabonga kuyidalwa ngalomsebenzi owenzile. We are very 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 proud of you. Show me. Ingangithi ngamanje angifuni ukwanda kakhulu. Sengilithintile likaMngomezulu. Ngalithinto loKhozi FM. Khozi FM sicela ningasixoxeli. Into enifuna ukuyisho ngomlomo ayibe kwicriteria. Icriteria ayingasho okunye emlomeni mase nisho okunye ngoba nizoqhatha abaculi. Nizoqhatha abaculi. Awukwazi baba wenziwe isilima mawuzosayina icontract esho okunye bese ngomlomo icontract ithi uzokhokhelwa month end bese ngomlomo kuthiwe uyozokhokhelwa ngoFebruary. Wenziwe isilima, wenziwe into engafundile, wenziwe into engahlakaniphile lapho. Funa ulwele empilweni ilungelo lakho. Cela ukhulume ngojiva zimnike. Uyabona baba masikhuluma ngeqhude futhi komaskandi. Iqhude lelo kodwa angifuni ukuxova. La ngizokhuluma ngoKhuzani. Leyo comment ya jive ngiyokhuluma ngelinye ilanga ngojiva. Kodwa kwamanje ngikhokho angifuni ukuba yiphiciphici ngithi ngikhuluma ngoKhuzani sengifaka loya. Baningi abaculi abanamagalelo kodwa ngizokhuluma ngale album. Kodwa manje dlala ipolitiki edlalwayo emhlabeni nabanye abaculi abaningi sebengayidlalela ipolitiki but iqiniso lithi ukhuphuke kakhulu Khuzani Mpungose. Khuzani Mpungose. Ufuna futhi ukungibuza ungangibuza noma yini show mina khuluma ngomculo mina mawazi umculo ifana angizokhuluma ngaye ngizomhinta ifana njenge album yalo yamfana wakaKhuzwayo ekuthiwa ufalabo lo yamfana ukhuphuke kakhulu. Silindileke manje ama album azophuma mhla ka30 mayaphuma futhi ama album mhla ka30 nangale ka30 ngizongena mina ngikhuluma iqiniso bafethu. Ngiyolikhuluma iqiniso mina. Mase ngiyasho futhi lelo qiniso ngilisupporta ngokuthini. Khushukiwe asikwazi phela ukuba amaqoqo sonke emhlabeni but amaqoqo ayafuneka ningawazondi amaqoqo ayafuneka kodwa ngeke sibe amaqoqo bayafuneka abantu abazolumela iqiniso. Khuzani Mpungose uyinja. Khuzani Mpungose uyisikhokho lamfana. Isikhokho lamfana. Thank you so much. Ngicela ba understand abantu. Mina ngitholakala ngisebenza etsheni likaMakhandakhanda. La ngisuke ngilawula khona imimoya. Ngiqaqa abantu abanenkinga ababoshiwe abasuke sekuthiwe ngabaphi mfethu khona abantu abakwazi ukwenza abenza amamiliyoni ngenkinga bese yavaleka amamiliyoni. Umsebenzi wami ukuyivula leyo nto. Uyacabanga uzovula amamiliyoni omuntu uwavule ngo10,000. Uwavula kanjani futhi uwavula etsheni laMakhandakhanda mase kuyiwa edamini ngokomyalelo mase kuba nomhlatshelo wesikaphu. Lo muntu agcini lapho uyamshintsha umenza ifamily umede kwifamily group yakaMakhandakhanda oil bese ngenza ama follow up ukuthi la bekhona kwenziwa bahamba kanjani bese siba nama gathering. Inhloso ye gathering ukubheka ukuthi abantu sebe achieveni ngoMakhandakhanda oil. Mhla ka21 December zonke indlela ziza e44 Rocky Ridge Road ziza eKing Bhakanzama Dam. Sizobheka ukuthi abantu abanoMakhandakhanda sebe achieve kangakanani. Iziphi ingqinamba ababhekene nazo kwiachievement yabo masebe nyuselelwa amandla. Inhloso yokuhlangana ukuvuselela amandla nokubheka ukuthi sebe achieve kangakanani. 21 December zonke izindlela ziza kwiKing Bhakanzama Dam. Uyayiguglisha uthi King Bhakanzama Dam ikhona la. Awuthi ngibakhombisa abantu. Let me turn around the camera. Ikhona la. Uyabona nje la ngihleli khona la. Ngikulendli esesangweni ikhona la. Ikhona eKing Bhakanzama Dam. Ngirelaxel.
yabo bathi yini le king hayi imoet ngirelaxel ikhona eKing Bhakanzama Dam ikhona la njengoba ubona nje ikhona nakho yabo ikhona nakho ikhona ise King Bhakanzama Dam ikhona yabo ikhona nakho lapha ngithi uyabona khona iproject enyuka la uyasibona slab opposite nendle emhlophe khona iproject enkulu enyuka lapha so ngiyacela abafowethu with respect khona iproject enkulu enyuka lapha ake ngiphinde ngingene ngapha mina ngifihle mina engiphinde ngingene ngapha ngithi yabo ngiza ngapha ikhona eKing Bhakanzama Dam nakho King Bhakanzama Dam ikhona nakho ngikhona nakho yabo ikhona nakho ikhona nakho umshini uyasebenza edamini kulungiselelwa u21 December nansi excavate neTLB ku excavate ikhokha 12,000 including diesel per day TLB ikhokha 8,500 per day bese beyabona abantu ukuthi ngeke uyenze lento baba ungabiziwe ngokwepower akuyona into yokudlala kuyasetshenzwa asidlali la nomuntu ikhona la nomuntu oyitshela usiyadlala asidlali la ama level engwahambile ukuthi ngibe la ngikhona ama level empilo engwahambile ukuthi ngibe la ngikhona awekho lula awekho bafowethu lula ngikulevel 7 angilwi nomuntu wesifazane angilwi nengane ekulevel 1 uma ingane inga understand athi ama rules angifundise ingakho noma yinini umuntu omncane nomuntu ongayi understand spirituality maye ngibuza ngiyomphendula and mina ngikhuluma imbudane angidlali lemidlalo edlalwayo ngikwenye level mina baba yini emakhaya nginithanda kakhulu bafethu kodwa iqiniso emhlabeni kumele silimele ngoba iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu uDecember manje siyajabula kumnandi abanye beze emabhishi phephani la nikhona hloniphana amadluzini akade befuna ukubona uKing Bhaka ngitholakala ngomangabe kulo sithathu for consultation nabantu abadinga umakhandakhanda oil kodwa mawufuna ukusetshenzwa yimi etsheni lamakhandakhanda lapha eNzansi nasedamini kamakhandakhanda kuba yiSaturday kusuke kuziwa lana ke Saturday inamba yami 0798130260 wena onyanyayo fokofo ngena kulayini ngeke ngize ngempatha mina gcwala ngiyakufakela. Thank you so much baba yini lapho nikhona nginithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda futhi nawe ngangithanda uyozungithanda gcwala ngiyakufakela. Silinda ama album manje azosijabulisa wonke nawo siyokhuluma ngawo mase sikhuluma ngawo futhi ngiyocela bafowethu ukuthi ngiyobe ngikhuluma iqiniso ningangijaji ngeqiniso lami ngoba khona abantu abamaxoki abangafuni ukukhuluma iqiniso abafuna ukukhuluma into ethandwa yibona ngiyobe ngikhuluma iqiniso kodwa bakhona abaculi esebekhule ngempela abathi no iqiniso libe yiqiniso iqiniso libe yiqiniso baba yini bafowethu ngiyanithanda la nikhona.